Kuhlwemini lahlwa yicala lokunukubeza ngokocansi ephindelela umfana oneminyaka engu-16 kuthishanhloko wesikhungo esicija amakhono eFreyheim ngoLwesithathu. UMduduzi Ndlovu oneminyaka engu-38 ovela kule vidiyo ulahlwe yicala enkantolo yemantshi yaseFreyheim kulandela ukuboshwa kwakhe ngoNhlangulana Juni nyakenye. Kuvela ukuthi waqala ukugila isisulu ngonyaka ka-2019. Kubikwa ukuthi lo mkhuba ubebuye ugilela endlini yakhe engaphakathi esikhungweni iSisulu Skill Development Centre. Kulindelwe ukuba uNdlovu aqhubeke nokuhlala esitokisini kuze kufike usuku lokuphuma kwesigwebo sakhe. Bekufanele agwetshwe ngosuku alahle ngalo yicala. Inkantolo yanquma ukuhoxisa isinqumo ngemva kokuba ummeli wakhe efake isicelo sokuba inkantolo imzwele uma-ke imgweba ngoba umuntu-ke onabantu okusafanele-ke abanakekele futhi-ke abakhulise. Njengenjwayelo amalungu omphakathi abekhona enkantolo, kanjalo-ke nezinhlangano ezehlukene okuyokweseka umndeni weSisulu. Ekhuluma nephephandaba uMnumzane Zipho Zonke Zwane oyilungu lomphakathi uthe baculisekile ngomsebenzi owenziwe inkantolo. Ubonga amalungu omphakathi ngokubambisana nokuphuma ngezinkani uma-ke uyongena kuleli noma-ke kuzongena leli cala kule nkantolo. Ukuphuma komningi kwamalungu omphakathi kubeke nomthelela omuhle kakhulu kulolu daba ngoba-ke kwasekuqaleni inkantolo yabheka ukuthi-ke umphakathi uzomudla lihlazo uNdlovu uma-ke kwenzekile wadedelwa. Namanje-ke akuningi-ke esikudingayo malana nalolu daba ngaphandle kokuthi-ke anikwe isigwebo sokudilekelwa yijele ukuze-ke bazovaleka noma-ke buzovaleka ubugebengu obufana-ke nalobo. uNdlovu-ke yena kumuntu wokuhlaliswa emphakathini ngoba-ke ubulala ikusasa lezingane. Ukusebenza-ke komthetho ngalolu hlobo sikholwa ukuthi-ke kuzoletha isibindi nakwabanye-ke abafanyana okunezinsolo zokuthi wabagila-ke ngokulala nabo. Lo muntu-ke akalungile, ufanele-ke noma-ke ufanelwe ukunika-ke isigwebo esizoletha isifundo nakwabanye abantu abagila-ke imikhuba efana nalokhu-ke akwenzile. Ngaso-ke lesikhathi-ke sihlala-ke noma-ke sihlala ngokukhuthaza abantu ukuba-ke bangabe noma-ke besakubalekela ukuyofaka-ke noma ukuyofakaza ezinkantolo uma-ke sebedingeka njengoba-ke bekwenzeka kuleli cala. Bonke ofakazi balo bebefika-ke ngesikhathi abasuke benikwe zona. Sibonga-ke ukubambisana okuhle okube khona phakathi kwamalungu omphakathi nezinhlangano zomphakathi okubala kuzona-ke nabezombusazwe esishiye phansi-ke okungaboni ngasolinye kwazo kwabanjiswana ngenhloso yokuseka komndeni weSisulu, kusho-ke uMnumzane Zwane. Mina-ke wenganza kwethu ufisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo daba. Igama lami ngumsizi aka Nkosi Admin. Okokuqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucindezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphostayo kuyona-ke le channel.